Sanibonani. Mfezemnyama mfo kaKhumalo, awubuye futhi awuyibambe la. Awubuye kuyibambe la. Kwa right wami. Bese kuthi wena Sabelo ntombi eyiningi. Angimazi mina intombi eyiningi njalo, ngazi uSabelo ebehlala eBlock 1 eGP Hostel. Sabele ngimaziyo ke lo. Angisamazi lo ntombi eyiningi lo usukuye njengamanje mina lo uhambe sangana. Odla amanye amadoda, odliwa amanye amadoda ayimini. Awuyibambe ngapha kwa left wami. Bambe ngapha left wami. Mfezemnyama masimba mani lento engizwayo. Lento engizwa masimba mani mfo kaKhumalo mfezi kade sincoma last week, namhlanje uyasiphoxa. Masimba mani lento yenzayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngalela langa angisanoma last year or last of last year uke waveza ubudlelwano benu no nonakho nontombi noSabelo lo. Ngoba uSabelo lo simazi lentombi eyiningi thina. Uke waveza ubudlelwano benu nobabili. Kodwa sayitshela ukuthi niyadlala noba niyiphushela mhlawumbe enokuthi nakho uzokhipha. Kanti kwakuyiqiniso nomfo kaKhumalo. Njengoba uyinsizwa nje uyijonga umuhle kanjena mfowethu, yini uhamba ulala namanye amadoda? Uyenzelani lento yenzayo? Unentombi enhle kangaka mfowethu, uyenzelani lento yenzayo? Why uthanda ongcono uma ukuthi uyabona ukuthi uyehluleka? Why uthanda ukwenza inakho uthatha ubudlelwano bakho uveze in public? Uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani lento yenzayo? Ngoba uyabona ukuthi kahle kahle wena isinene siyakwehlula. Uyenzelani lento yenzayo? Ayimfezemnyama uyayiphoxa man. Uyayiphoxa mfowethu, uyijonga umuhle nakangaka ulale namanye amadoda. Lo mfana lo ebehlala eJipa Hostel eBlock 1 lo siyamazi thina. Sabela igama lakhe. Asimazi lo ntombi eyiningi lo wamanje thina lo sehambe sangana odliwa amanye amadoda. Uyenzelani lento yenza umfezemnyama? Uyajabula nje ngoba sekuhlaze kanjena nje lo. Kahle kahle nje ngiyasho nje ngithi ukuhlazile, akaze kuhlaza ngoba wena waveza lento emphakathini. Yena ethini? Ethi yena uthi yena wakhuza ukuthi lento ungayivezi in public, wena wayiveza ngenkani. Uyenzelani lento yenzayo? Amanyala mfezemnyama, amasimba lento yenza uyayilulaza, ululaza umculo wakho, ululaza isithunzi sakho, ululaza ubudoda bakho, ululaza ngisho umuzi wakini ikhala yakho malo. Uyabheda wena mfezemnyama. Bamba kanjalo ngiyabuya kuwe. Sabelo. Sabelo, njengoba usuwayibiza ngoyintombi eyiningi, anginandaba ke nolika ntombi eyiningi. Uyenzelani lento yenzayo mfowethu? Why wenze so? Why udicilele phansi igama lemfezemnyama mfowethu eselisebenzele kanzima kangaka? Kulungileke ngisho ngathiwa ke mfowethu benjola ke nishayana ngendlela enishayana ngayo ke, ngoba phela wena inkulumo yakho ithi lapha kulela phepha lesolezwe. Ithi wena wamkhuza umfezemnyama ukuthi lento engayivezi in public wayiveza ngenkani. Right ke? Wayiveza ngenkani ke. Njengamanje ke njengoba usubhala le story ke kade usibhala ngoba intatheli iyaveza ukuthi ikhulumile nawe lapha. Wathini wena? Wachaza wena ukuthi imfezemnyama benishayana nawo nithandana kumnandi kunjeyana, ayikho into ebengakwenzeli yona umfezemnyama. Uwosho njalo ephepheni. Njengoba ukhuluma nale yantatheli kade nishayana kumnandi kunjeyana, nijola kumnandi. Even uMadladla lo wamanje lentombi kaMfezemnyama enhle okukhalwa ngaye South Africa yonke iyakwazi lokho ukuthi niyathandana wena nemfezemnyama. Iqiniso lelo. Uyenzelani lento yenzayo? Nenzani kahle? Niyenzelani lento enenzayo kahle kahle? Niyilulaza ingane zakwethu, niyimosha, nihambe niyimosha. Yebo ke itabani sezaba sezaba semthethweni, kodwa kusho ukuthi bese nenza kanjena niyilulaza ingane zakwethu. Niyenzelani lento enenzayo? Uze uyaveza okufike kwancika kakhulu ntombi eyiningi uthini? Uthi imfezemnyama kade ikhona ngolesine. Kade ikhona ngolesine eflatini lakho izogunda. Uyabo? Kade ikhona ngolesine eflatini lakho izogunda imfezemnyama. Ithe mayiqeda gunda ngolesine la last week, ngoba namhlanje kuyiMonday nje. Ngolesine la last week kade ikhona imfezemnyama izogunda eflatini lakho. Nafika futhi maniqeda ukugunda nahamba nayoshayana. Nashayana, nashayana kwamnandi kanje, na enjoy. Uyenzela yini masimba mani lento eniyenzayo? Hayi niyayilulaza bafowethu. Hayi niyayilulaza nje amanyala lento eniyenzayo Sabelo. Thina sikwazi unjalo uSabela, sikwazi le ntombi eyiningi. Mina ngiyakwazi mina uyijonga, ufaka ama brand udu ucobezela umuhle unjeyana. Hayi lento usuyiyo njengamanje usuhamba usangana nje ukuthi untombi eyiningi, intombi eyiningi okwenzani wena lo. Hlukanani nokwenza lamanyala enwenzayo mfezemnyama. Hayi ungiphoxile qhawe. Hayi mina ungiphoxile mina. Phoxile nje mfowethu, ungiphoxile nje. Phoxile nje ukuthi uhamba ulala nabanye abafana, ngoba uyijongo nje mfowethu, ulala nabanye abafana. Hayi ngiphoxile mfethu. Ayi.